Ngivumele ngikubeke esithombeni ngomngane owangishiya enkingeni kudala. Yebo ukumthemba kwami bembeka amabala ngimvikela. Kwabe kwadle ngolo dadewethu omncane ekhaya ubaba wamshaya waze waphuma izinyo kepha kamkhombanga wamdlengula. Ngisikanjani ngokubesele yedwa ekhaya wacweba inyembezi ethi inkosi iyongiphendulela. Sanikina amakhanda saqala ukudideka. Kungena ingane yakamakhelwane ithi siyadingeka enkosini ibiza umhlangano ophuthumayo. Kugcwele umphakathi mangisondela phambili umngane wami oqala ukugcina bambethele. Ngisikwenzakalani bathi simbambe ephucisa likwazi imali yomholo esiphuthaphutha zinkomazi. Samshaya waveza ukuthi uyena odlwengula udadewenu. Simthole nedakamizwa ubesebenzela uthisha omkhulu wesikole. Sikhala ngengane kaMkhize ayidlisile ukuhlakanipha esikoleni yashona. Sikhala ngengane encane azimoshela umntombazo. Okugcina udayise ngomuzi kama wakhe ngasese nawe mngane akho kubalile uthi benidla naye imali. Ngabona umphakathi uthukuthela wangidumela ngesibhadu. Phela abangani badudena ngomqondo owodwa nami ngasithola sengisenkingeni ngathola amacala kamnganami.